Ngibingeleleke babukele emakhaya nibingelela phansi kohlelo lethu imgwazelo babukele emakhaya nibingelela nake ingwenya edla ezinye ingwenya babukele emakhaya namhlanje ke la sisabuyela kusisi lo wayenenkinga bebanga nosisi wakhe umuzi kaSibari Makoti usifonelileke usisi ke wasichazela ukuthi ke umuntu kasisi wakhe uyena-ke osezenza ubaba ekhaya kodwa-ke babukele nani niyazi anginamaningi angile ngamaningi ake sinikeleni khona babukele-ke ngicela ukunikhumbuza kulolu hlelo lethu lala ekhaya lolo lunye olu ekuthiwa ungiyazisola usuthi umuya kulona usufika ukuthi number one ngiyazisola muse-ke usuzobeka usuzingenela-ke usubona ukuthi kwenzakalani ngithi-ke babukele-ke akunamaningi angile ngamaningi ake sinikeleni khona. Sanibona. Ninjani? No, ithini engabe sithi singasiza nini? Wo bafu la. Nisiza ngani ngoba Cha wena wena uba. Ingane kasisi. Awu. Yibo ke lapho usisi akangafuni bephume emzini kababa. Bephume beya manje. Wo. Niphume nihambe. Siya. Kanti amaphoyisa ngesikhathi ezonikhipha nanithi niyaphi? Sasizophuma siyephi ke thina? Nihambe nibuyele kini kanti ikhaya bhuti wena unalo yini? Ikhaya lani nani nje ikhaya. Cha, leli ikhaya lethu akusilo ikhaya lakho. Cela ukuhlala Kuba wena. nje le- Uright baba sekuwusuku. Ingane yami iyazonda bese ngena namaguzu lana ngazi Hawu, inkinga yini. izosixolela nkosi yami ingane. Mntakazi ohlalela phansi babhe. Wemfethu kodwa kahle kahle ungaze uthini uthini nawe uyazi ukuthi awukho kwakho la. Yabo noma singangena namabhusu awukakusiki kwakho. Futhi sekuwena ozongitshela ngazi. Kanjani uqonde ukuthini uma uthi ngizokutshela? Uzongitshela phela ungazisa indaba entsha. Eh? Ungazisa indaba entsha angikwazi lokho mina. Akusiki kwakho la. Oh, ikwakho. Eh? Ikwakho. Cha. Ngokuthi Napa ikwakho abanikazi ngokuthi bomuzi. ikwakho nje mhlawumbe ikwakho ngani wawakha lo muzi uyawazi wona nje lo muzi lo ukuthi wakhiwa kanjani uze ube khona uyawazi. Oh, kufanele ngize ngiwakhe kuzobona ukuthi antomuzi. Ehena into uyabo phela uma uyindoda into uyayijulukela uhamba uthi imizi yabantu umuzi wakho. Lona akusiwo umuzi wakho. Ufica uyinto engekho. Into engekho kanjani? Ngisa yonke into ngafaka icapha nanti. Awukhombe awukhombe into oyilungisayo. Awukhombe into oyilungisayo. Nazi nje icapha ngabe Wawuthengile. Wawuthengile. Ngangithengile ngafuna. Wawuthengile noma wakufica kukhona la ekhaya. Wawuthengile. Ngicapha lezi zeplangwe zakudala ezevukuma. Kodwa khona uhlala khona kunjalo. Angihlala ngaphela ekuvukumaleni nayo nje imali. Imali wemfethu. Ungasho Ayikabi kanjalo. ngibuze something la. Kokuthi kahle kahle vele wena usuyimisela ukuthi nje se se usuhleli nomndeni wakho. Kupholiwe yabona nje nizosibangela Imali ukushisa. awufisi ukuthi ngelinye ilanga ube nendawo ozoyishiyela ingane yakho. Nayi nje ngishiyele. Nayi le. Hayi, hayi engazuthi hayi bafa hayi. Ngiyabona into engangimtshela yona. Kwawena Khona ungaphezi nawe kahle la. uphazamisekile. Yebo. Sengiphazamiswa yini manje? Cha nje. Sisemncane. Ungangeni kulezi inkinga ekanje yabo. Umuntu o-wrong la yilo okulethela ekhaya. La isemzini womuntu. La ikubo kasisi. Benalo omunye. Ulungise iphutha kwakwi. Kanjani? Oh. Akusekho lapha. Into angakutshela yona udadewethu le into enikhohlisana ngayo ukuthi umuzi wakho. Hey, naze nangihlekisa. Oh mama, nazi nazi izinto inkinga ezintsha le. Hey, utomfutha mina ngifuna ukukhuluma la utomfutha bani. Wemfethu, Kanti uzokhuluma, kanti Angifuni uzokhuluma, ukukhuluma. Kanjani? Kanjani? Sizokhuluma sisi ngibuyile sizokhuluma. Angifuni kodwa ukukhuluma. Sizokhuluma sifunthandi Wethu abakhishanga indaba. Ngimtshelile utomfutha. Abakhishanga yini? Utomfutha ngamtshela. Awu abakhishanga. Ngamtshela utomfutha. Ngifuna ukuthi abakhishwanga namaphoyisa wafika ngabakhishwa la. Bakhishelani? Afika ngaba- Im im Babuyiswe yini la? utomfutha. Angithi ngamtshela athi Bakhishelweni. wena buya. Buya wena. Nakho uzongisiza ngakho sisibamba la. Abahambe. Yini le? Amaphepha asho lo. Ungalalela. Uya niyawazi Yini? amaphepha. Abahambe. Incwadi ekugunyazayo ukuthi kumele aphume la. Yebo. Ayikho-ke leyo nto Ntombi, futhi ngakutshela ngathi wena buya. Hayi bo, buya. Ngathi buya wena. Ngikutshela ngathi buya. Kunani, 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 kunani. Uma sengibuyile ngihlalele. Siyami, siyami, bakithi ngilalelani lana bengangeni lento le. Cela bandla ukuthi ngcono nohlala ekamereni ngizomsola. Ngeke beze behlale ekamerweni bazothatha nje iy'mpahla zabo bephume. Khohlwa Ntombi futhi, khohlwa. Wesisi. Akho muntu ozohamba. Ngamtshela uNtombi futhi ngathi akabuye yena. Ngamtshela uNtombi futhi akabuye. Ayikho inkinga. Abantu balakhona angazi ukuthi yini uNtombi futhi yini inkinga yakhe. Dorata asetheni imoto. Sicela imali before nje siyeni phambili. Sicela kukhuluma abanikazi bomuzi. Umuntu Odonselayo phela Imali. ngeke angakhulumi, ngeke Okay, angakhulumi. imali. Ngeke angakhulumi ngoba uyena owenza owenza yonke izinto la ekhaya. Uzothini? Ngeke angakhulumi ngoba uyena owenza zonke izinto la Wenzeni? ekhaya. Awuphumanga Ngeke angakhulumi. Manje nakho kade eyothenga. Ini? Kumele kushintshwe ngamawindi. Ubeyayithenela Kumele ngamawindi. Bese ngibuyela Yebo, kumele ashintshwe namawindi. Uyena owenza yonke into. Lo wena Ubeyicela ubani? Uzothiwa mina nginawo amandla okuzenzela lokho. Ubeyicela ubani? Ubeyicela ubani? Ubeyicela ubani? Ubeyicela ubani? Wesisi, thatha indoda yakho uhambe makuthi wena Ngathi wena uwoza. Ngize kuphi? Sohlala sonke sifuna ukubuya. Ngize kuphi? Yabo mfethu. Shuthi uyathanda wena lo mqasho othanda. Shuthi Ngifuna uyathanda ukuthi phela ngikhulume emqashweni. nawe kahle. Shuthi uyathanda. You understand? Uthini? Shuthi kahle kahle inkinga la Hawu. wena. Ngani? Yabona labantu bobabili abanikazi bomuzi, yabo? And Kodwa uNtombi futhi uyabheda cause ngamtshela ngathi akabuye. Baby, baby, ayikho le nto ozoyikhuluma la. Ayikho into ozoyikhuluma. Ngeke. Uzombhebeza lapha ngaphandle. Khohlwa. Wena uzombhebeza lapha ngaphandle. Ehlisa Wena umoya, ehlisa umoya sisi. Sezokhipha nawe-ke Sisi, manje. Ukhipha mina ekhaya lethu. Khohlwa sisi. Khohlwa mntana. Khohlwa bana. Khohlwa-ke mntana kwethu. Ehlisa umoya, ehlisani umoya, ehlisani umoya. Yazi lento imi kanjani? Imi kanjani? Nihlezi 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 nifika namakhamera nizonzi ixakaxaka abantu bayabuka abantu bayakhuluma kodwa nina nifaka utomfuthi Ngigcine nini ukufika namakhamera? Ngigcine nini ukufika namakhamera la? Ngoba last time kufika amaphoyisa afike nafike navuma wakhishwa kwamnandi. Eh phela kanti mina Ubuyeleni, ngabuyile mina ngabuyile ngoba phela utomfuthi wengabuyile angithi notomfuthi wakabuyanga notomfuthi Wefela. utomfuthi wangabuyanga angithi shuthi utomfuthi yini inkinga inkinga nami angeke cha Anginayo inkinga nawe. Inkinga nale yindaba pho ungabuyanga yindaba pho ungabuyanga yindaba pho ungabuyanga Angithi wena. Hey, Bayangihlanganyela njalo lapha. Ngeke. Bayangihlanganyela. Njengoba benza manje. Ngeke. Ngiyakutshela ngakubona. Susani ingane eceleni. Iyaphi? Isuseni. Eh. Niyangihlanganyela. Futhi nasekuqaleni wenza kanje wenza kanje nasekuqaleni wenza kanje nasekuqaleni Ngoba niyamsaba. Imake wo. Ho. Ima kuyaliwa. Awu futhi ungijwayela Ayikubonela kabi ukuthi futhi bangihlanganyelile. ungijwayela kabi No, sifuna ukwazi ukuthi kuyaliwa yini. futhi ufika kanje Manje wo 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 wo. Asingayifaki ingane kule nto. Eh, khiphani ingane. Sisi omncane. Hambe ekamerweni ma. Cela uhambe ngale. Sicela nibuye nihlale la. Sicela nehliseni umoya hlaleni phansi. kodwa nje ngeke ke ngakwazi Eh, eh, qinisile mawuthi ngeke. Yabo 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 ba. Yabo. Ngeke nje ngivume ukudlala Right. nini. wena kade nasekuqaleni lento ngoba wabuya wabuya into zakho Angithi wena wangikhiyelisa. Emva kokuthi laba bexoshiwe wena. Lalela-ke, wesisi. Ngangizongena kuphi? Wesisi. Khululeka. Wesisi. Angeke kwenzeke lokho. Lalela la. Uzophuma. Mangisaphila nje ngeke kwenzeke. Uzophuma. Lutho. ngeke afika wenza yonke into la ekhaya uNtombi futhi bengimthekela ngimthanda Ntombi futhi Hayibo, buka Mina bengikwenzelani? Ngimenzela yonke Mina into. bengikwenzelani? Ngoba bengiwasha yendoda yakho. Bengiwasha ngisho yendoda yakho. Uyoshintaba ngawo. Lungile. Uyoshintaba ngawo. Uyoshintaba ngawo. Uyoshintaba ngawo. Wena nje ushipha ngento eyodwa. Uzokhohlwa. Lo bugqamuza bakho. Uyashipha nje wena. Ehhe. Hayi, uma uyindoda Indlela ongibona ngayo ukuthi ngiyahlupha. Laseqala wena Asilungiseni. Sis, angithi iqiniso uyalazi. Kodwa ngeke ahambe. Ima, angithi siyalungisa la. Asikakasho ukuthi kuzokwenzakalani. Angithi waseva ngencwadi. Ngencwadi yokuthini kumele aphume. Njengoba isizofika manje, njengoba isizofika. Ayikho ukuthi ukuqamba amanga. Bahamba nje. Kanti babenikweni behamba. Kanti babenikweni ngaphela. Behamba. Ayizokwenzani amaphoyisa lama ngithi incwadi ifika manje. Ayizokwenzani. Ayizotshela amaphoyisa laba bangani bakho la. Ayizuzontetha. Angithi abangani bakho laba. Kulungile kodwa kusalayo futhi wenza yonke into wenza yonke into. Wenzela wena phela. Wenzela wena phela. Ufuna ukubuka ngoba Wenzela wena. Ubani Ufuna ukubuka ngoba ubusubona ubani otheni Khohlwa. Imali, imali, imali. Wena kahle kahle. Kahle kahle. Imali. Shuthi wena. Lalela, hamba nokwakhundeni ngaphandle. Ayikho. Hamba nokwakhundeni. Wena umuntu oxoxa. Abanikazi bomuzi wakho. Imani, imani. Uyisilima wena. Anginandaba noma siyisilima wena sokuqala isilima. Uwe sokuqala isilima Kusale yona nengane yona ngicela ukutshela ke Siyobhala. Siyobhala. Siyobhala uzozuthi Ubhalela khona lokho Uzozuthi uzokudlela umuzi losilima. Imali, imali, njengoba uyobhala nje. Siyobhala Lalela. uzonya. Lalela, angithi Uzonya. Sorry, Xoxele. sorry. Yini? Ujabulela yini ukubhalela ungahambi lutho, uyobhala yini? ngaphandle? Sifuna ukubhalela la. Sibhala ngaphandle kanjani manje? Sobhala kanjani? Umuzi siyozibhala ngaphandle. Sofuna usulungisa usulungisa uzofuthi aphuma ahambe namadoda akhe nengane zakhe bese kuthi thina cela ungesifana sicela yini Ngicela ukubuza Hayi Thule sisi. Njengoba uthi uyobhala. Ngiyabuza ukuthi awuthula Thula. wena usekumina Thula sisi, yehlisa umoya. Yeah. Ngicela ukubuza wena bhuti. Yeah. Ngokuthi nje uyobhala naye. Ikhona into omkhiphele yona. Awuhlangani ntomfuthu awuhlangani awuhlangani Lalela, yazi. Awuhlangani, Into awuhlangani. sisize ngayo namhlanje la. Khona ukuthi ngitshelile ukuthi ngobhala awuhlangani Hamba uyobhala. Impilo yakho emoshayo akusiye yami. Mina yami uthi uyayiqonde lapho. Wemfethu ni Athi nifike namaphepha, hambani namaphepha. Bakhamela ngisho nayo yonke into nihlezi Kodwa wena bhuti nje Nenza kanje. uphuma. Yabo wena. Uthande wesima ngokuthi One day. Imali, Ngoba nawe nawe unesineke. Nawe unesidingo. Imali, imali. Esikhulu wena. Yabona? Ngeke sifike sulungisa umuzi swakhe Ubucele ubani? Ucele ubani? Kanti umuzi Akavele mume. Kumele umuzi. Wena uke washaya la phaketheni. Hayi, ikhona iphakethe owashaya. Noma uvele uthi sithandwa sami, awuthi uzokunika imali. Angithi. Sicela ume ngapha. Hawu. Hayi bo. Bafo. Angeke Yabona. Cela ulande ingane ngale sisi. angeke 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 Awulandi ingane ngale. Uyaphuma. Uyaphuma. Uyaphuma, uzophuma. Imali, imali. Ingane ngayiphumi. Eh, eh. Khohlwani. Ngeke. Uzophuma. Ngingulani phela ngeke. Khohlwani. Uzophuma. Ngeke. Ngeke ingane iphume. Phumani. Khohlwani. Ingane ngayiphume. Khohlwani. Ngeke. Khohlwani. Khohlwani. Ngikubone lokho. Khohlwani. Weba. Phuma. Ngeke. Sicela lapha. Ngeke ngeke ngikubone lokho. Ngeke. Angiyindawo. Ngeke. Hayi ngeke. Ngeke. Ngeke ngikubone. Awuthi ngimsize ngimuve. Ngeke. Ngeke ngikubone lokho. Ima phela ima. Lutho. Ngifuna ukumsiza ngimuvele lo. Sisi. Akunamuntu. Akazaphuma. Angeke Uzophuma. afike ekhaya athenga amawindi. Uzophuma. Alungise zonke. Uyithanda kabi bona indoda ngamandla kababa. Khohlwa. Uyithanda kabi. Khohlwa. Uyizophuma. Khohlwa. Izophuma. Ngeke. Kwanawe nje uzophuma. Khohlwa. Khohlwa ngeke ngiphuze mina mina. Uzophuma. Ngeke ngiphume emzini kababa. Uzophuma. Ngeke ngiphume. Uzophuma Nongathini ngeke ngiphume. Uzophuma. Unamanga lo uyaphuma. Angiyindawo. Wena uyaphuma. Uzophuma. Angiyindawo. So Joseph abephuma phuma sonke. Hayi, phumani. awube amateka akhe la mnyango. Phumani. Phuma phuma. Hayi. Ningabeka amateka kodwa mina ngiyila. Uyaphuma wena. Lutho ngakubona. Wena uyaphuma wena. Ngeke ngikubone lokho. Ake siphume. Khipheni inja. Wena uyaphuma wena. Khipheni. Mfana baba. Indoda indoda enganamsebenzi. Vala umnyango gogo. Uyaphuma wena. Ngeke ngikubone lokho. Indoda ehamba idla imizi yabantu. Khipheni umgodoli lowo. Yazi lona lona ushawa into eyodwa. Uthi vele Amadoda akhe Kulungile. Aha. Uphela uzazi nawe. ushawa Uzazi nawe. Ukuthi vele Ngiyakufuna ngani enhliziyweni? Ngiyakufuna ngani Ushawa nje vele. Ngiyakufuna ngani? Ngiyakufuna ngani osikhotheni? Ima manje nangu umuntu enkinga. Aphume lo. Hey mama. Nangu phuma. Imana ima. Ubambelele umuntu wesifazane lo. Hayi bo hey. Imana bani buka. Eh tawa uphuma mfethu. Awuye. Unamanga bamba bamba. Uyaphuma. Ubamba intombazane lo muntu. Nangu wisubambuka. Phuma. Phuma phuma. Ba. Ba, uyaphuma la. Uyaphuma. Uyaphuma. Amanga phuma. Ngeke. Angiyila. Mani, ngizobona igate. Ngeke. Angiyila. Abantu bonke. Hayi. Asivalelo. Lo. Nangu umuntu indaba. Wena wena muntu. Eh phuma. Hayi, phuma. Nangu umuntu ozaxofa indaba. Asivale igate. Angusabi. Vala vala. Ngeke. Phuma ba. Wena uzophuma. Eh. Kumele bekubuke impela. Kumele bekubuke impela ukuthi ukhohlakele kanjani wena. Ukhohlakele. Khipheni. Hayi ngeke. Hayi. Ima ima ima. Khipheni. Mana mana mana. Khipheni. Eh? Okay. Ya, ya uthini? Uthini? Cha, ngeke sami. Uzoba. Eh. Ima phela ngisusa lapha. Uyaphi wena? Ngisusa phansi nje. Ngisusa phansi nje. Utheni? Hayibo. Hawu. La buka ingane, buka ingane, bukani. Bukani ingane. Bathiwa bathanda ingane. Bukani. Nina ngabe ngithatha ingane nje naphuma kuphela. What? Phuma sisi. Ima baba ima baba ima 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 Ima, baba. eh. Ima. Phuma woza wena. Ngeke. Miyeke lo, miyeke, miyeke. Bamba ingane. Khiphani ingane, khiphani ingane. Uzophuma yena. Uzophuma elandele ingane. Uzophuma, uzophuma zona. Akalandi ingane. Akalandi ingane. Na ingane. Phuma. Hey, Mani, hamba nangane. Hamba nangane. Hamba ima. Eh. Hamba nangane. wena. Wosa. Phuma ke. Baba. Angiyilapha. Yekani ingane, yekani ingane. Imani, imani, Imani futhi. Futhi wena imani, imani, imani. Eh, miye, miye. Imani. Woza lapha. Yini, yini inkinga yakho? Ungijwayela kabi. Ungijwayela kabi. Ayiphumi indoda yakho. Hayi nami angidlali. Ayiphumi indoda yakho. Phuma. Wendoda phuma. Angiyilapha. Yini ngathi ngingayona imali Khipheni. imali Khipheni. Angiyilapha. Uyaphuma. Khipheni. Hayi mani angiyilapha. Khipheni. Phuma. Khipheni. Khipheni nje khipheni. Uyaphuma. Uyaphi wena? Uyaphi? Uyaphi? Ngeke ningibeke. Ngeke. Manini manini. Ngeke. Nangu baba wakho. Su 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 su. Nangu baba wakho. Mana pula. Pula. Balani ngeke. Ma. Phumile mgodoyi. Ya. Hamba. Lelini. Nawe le. Nakho la nakho. Hayi ayikho inkinga. Ehhe. Ayikho inkinga. Ya kodwa ngeke ngigcine nini. Hamba. Ngiyantshela ngeke ngigcine nini. Ngingafika namakhamera nekhona sele. Kodwa ngeke Ikhohlakale madoda enjengawe. Ngeke ngigcine nini. Lo phumile. Ngiyasiza nga. Hayi. Kodwa kusala ngeke ngigcine nini. Makuwukuthi Ngeke uzuzubuye. Yabona ngeke ngigcine la. hayi ayikho inkinga. Ngeke ngigcine kogcina mina. Ngeke uzuzubuye. Ngiyakutshela. Ngiyakutshela kogcina mina. Wena Uhlale naso sigadile. Ngeke. hlala lapha sisi. Uhlale naso sigadile. Nizogada kanjalo zonke insuku. Nizogada kanjalo. Into asengizoyenza ubuyisilima sengizokubopha. Noma ungamkhipha. Hlala nje kungene la wena. Ngizomubopha. Ungamkhipha. Ngeke. Ngeke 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 azolanda into yakhe la ngaphandle. Ngeke alale la. Mani. Noma ubani wena. Hlala lapho wena. Angindawo. Ngiyasizwa ngawe. Ngeke lona. Angindawo. Ngeke lona. Sengizokushaya ngikhohlwe ukudala. Thathi ikushoda ingane yakho. Nina nathanda ukuphazamisa. Eh, eh. Uzobona Nisiphazamiso nje. Shoda Nathanda ingane yakho. ukuphazamisa. Eh. Nifika yonke imindeni njalo into ihlale Yini ungahambi? ku-right. Usibuyisa ngabantu Funa abantwana wena. uthakashana wena We ima ima uthakashana. sicela ulalele. Ilona ibondo. Asi. Nilala nini? Nilala kodwa Mshutheni. Khuluma nawe. Mshutheni impela Yena, woza mshutheni. Lalela. Ah, uzongishaya mshutheni. Sifuna ukukhuluma. Sifuna hlala phansi lapha. Eh nizohlala la. Eh hlala la. Nizohlala la. Cha sifuna ukukhuluma eh hlala la. Eh ngifuna uhlala la. Indawo. Lona emkade lo angangeni lona. Wena ungeni wena wena uhlangene nale nkulumo ekhulunywa la. Indaba nenkulumo kodwa mina ngihlala. Sisi. Siyacela. Eh noma ngabe kuthiwa Umndeni ngiyafuna okhulumayo ukwenza manje. lokho kodwa ke hayi ingane kabuhlungu kanje. Okay. Hayi ingane kabuhlungu Cha, kanje. ingane iyona Hayi, endabeni ingane zabantu kabuhlungu abadala. kanje. Ifundiseni inhlonipho. Uyibonile yini? Ibingibambi ngenzani? Uyibonile yini? Yona iyakhuluma naye. Ingane ukuthi ngihlanganyele Uyibonile naye. yini? Hayi lo doti ehlezi ubona nikini manje ngihlanganyele nale ndoda yakho. Angisakuyeka manje. Uyifuna. Aha. Uyifuna vele. Ngingayifuna noma Oh. kusekehlathini indoda. Oh, naye iyakhuluma. Seyakhuluma. Oh wena. Uyahlanya, uyahlanya vele. Sekuyakhuluma. Eh I'm right nje. Eh hayi. Right nje. Cha phela kuyakhuluma. Ngikhuluma ngithwala ofike nesiqaqa. Hlala phansi. Ngizokhuluma nami ngikhulume ahambe lokuthi uyahamba. Angindawo. Uba. Ngizolala la. Utomfuthi uyazazi Angindawo. Uyazazi nje utomfuthi. Angindawo nje. Yabo namhlanje. Namhlanje ngizolala ekhaya. Uyazazi nje utomfuthi. Namhlanje. Ngizolala la. Ngathi uhlala kuphi wena? Namhlanje Hlala ekhaya. ngiyawushiya umqasho wami. Ngiyabuya. Ngengidlale mina. Ehhe. Ayiphume. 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 Phuma ayiphume mtetela aphume ingane. Angeke. Nangu baba wakhe emnyango akufuni. Yeka imnyama Uphathele iDanone. ngiyazi usazobuya kusasa. Eh? Uzothi nibenyathela nje abebuya. Okay, sobuya futhi nakusasa. Shuthi impe engapheli. Sodlala-ke futhi umakhiwana phela. Nakusasa mayibuya siyabuya. Wena kusamele kugqime ingozi wena. Khohlwa-ke sisi. Kusamele kugqime ingozi. Uzoqoma ini. Ufikani? Ehhe. Bambe. Bambe. Hey, woza wena. Woza wena swayini. Woza. Phuma. Hey, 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 hey. Hayi, hey. le. Yekani ingane. Phuma. Ayiphuma, ayiphuma. Hayi. Ungangeni, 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 ungangeni. Yekani ingane. Yekani ingane. Ungangeni. Phuma. Yekani ingane. Yekani ingane. Bukani ngibulala igate. Lizokhanda ba leli gate. Lizobulala ba leli gate. Lizokhanda ba. Lizokhanda ngisukani. Eh, imakhuluma mtata. Imavula igate. Ingane yami iyaphi? Sifuna kungena wena. Okay. Vula igate. Yeke, yeke ingane. Yeke ingane. Ima. Ima ba. Yeke, yeke ingane. Yeke. Yeke ingane. Yekani ingane. Aphuma la. Abani. Sijwayela. Uyabona nje nini indaba yakho. Eh, futhi kambani. Angihambi la. Ngeke angihambi. Angihambi. Uyahamba. La la angihambi. Uyahamba. Liyafa igate. Angihambi angihambi kodwa. Igate liyafa. Awuhambe yekini. Wena sigora sokunuka ngindawo. Angindawo. Ya mama. Bhebhe ngaphandle ngutsheni. Zihamba lezi gora ngeke. Utshelile wathi uzombhebeza ngaphandle. Wena uyaphapha. Uyaphapha wena. Aphume. Uyaphapha wena. Zihamba lezi gora lezi. Gqoka imate ngibhuti. Igora zamasiko. Ngaphandle ngoba Noma ngijimela indaba zabantu. Angijimeli Awufani nawe. kuba right ngijimela indaba zabantu. Buka abantu. Ngijimela indaba zabantu. Buka abantu. Buka abantu. Ayikho vele into enijimela. Muzo umuntu lo. Eh? Muzo umuntu. Nijimela nani indaba zabantu? Eh, muzo umuntu lo. Phuma. Angijimeli Hayi, muzo umuntu. Abantu ba right abantu Phuma nawe phuma phuma. Asingeneni sisi. Ngizokufonela ngizokufonela lapha. bayahlanya la. Bye. Nambe kahle. Nini sikhonzele? Amagoduka Nkosi yami. Bye bye. Ova off. Isekhaya ngami. Wena ngeke sizwe ngawe wena. Yebo. Ngeke sizwe ngawe ukwazi lokho. Na imvuruza bo. Wena ngeke sizwe Akunandaba ngawe. lo ngothi ngivuruza ngithi ngithandana naye. Wena ngeke sizwe ngawe wena. Into zokusala ihambe. Wena ngeke sizwe ngawe ukwazi lokho. Okay. Mina naye So, yabo ekuseni, ekuseni sobuya la. Uyomlanda Ekuseni sobe sila. Sengizombopha. Ya, yabona nje. Iwo ingapheli. Yabona impi le. Every day. Ngeke. Every day sobe sila. Nami ngizobe ngikhona. Bese sicela usikhalela amanzi ngale. Ngizobe ngikhona. Ibo. Yebo, amanzi akhiwa akhiwa lawo manzi. Lalela, asikhulumi nawe. Akhiwa ba, Asikhulumi akhiwa ba, nawe. angithi amanzi akhiwa mina la ekhaya. Hayi, yazi ikwakho indawo wena. Ngoba ikini. Awuhlangani. Eh, ikini ke, ikini la. Wena ngeke kuziwe ngawo. Wena yini ufuna ukuthi wonke umuntu ayizwe ngawo? Yebo. Ngingobani? Into kababa le. Yini ingobani? Nale ndoda yakhe eqamba amanga ithi iyona efaka ama-tight. Ayifike ithi kodwa. Iyona, iyo, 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 wena Ngoba ifaka ngemali wazini wena, wazini wena, wazini wena, Ngazini? wazini. Uyabona nje mina lokho kwenzile. Wazokurhuqa nje, Hawu, Yini kulungile. uqhoza no wena Kodwa waza. kusalayo ngishaya isifuba ngokuthi ngiyimele wena. Ngimele nami, ngimele, ngimele nami, ngimele nami, ngimele. Bemele bemele sikhiphe nalezi zinto zakhe. Ngeke, ngeke, ngeke. Akusinto zakhe lezi. Eh? Imali kababa akusinto zakhe. Into zakhe, into zakhe, into Manje bayathi ulungisa. Into zakhe. Hayi, Izinto ithengwa ngento kababa ngemali Into kababa. zakhe kodwa kusalayo. Into zakhe. Sisi, into esizoyenza. Yabo njengoba Akho into engizoyenza la. Naye nababa, iqosha lahlala khona. Yabo manje Hambe washo amawashingi la. igeza ke. Chifizelana nabantu amawashingi. Yebo. Yebo. Ngicela uyichifize Kodwa la kusalayo kini. ayamphilisa wena. Hayi noma Wena. Kumele uzubize lo mahleke ehlathini wakho. Mazi yabo wehlisa umoya. Wena ngeke sizwe ngawe wena. Yes. Yes. Hayi bo, na imvuruza bo. Wena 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 ufuna ukuthi wonke umuntu Nyam. hayi ayikho inkinga. Hayi bo, na i-oros bo. Hayi bo. He, uzuyamlwela. Hayi bo. Angithi nibonile le lento angeke ngimtshela yona ukuthi Hayi no no, duda le ndoda yakho. Hayi, wena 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 ukhohlisa le ndoda ehlala nayo. Hayi, iliphi isade esizokwenza? Izobhola ngoba isilima. Hayi, ngathi sizibhonya. Ucabanga ukuthi usayele laphathe lengiyona. Izobhola ngoba Hawu, isilima. angisaziyo yebo. Ima, Imali, imali, iside kumele thina silalele. Iside la Ungibheke kahle. Ngikutshele. Angithi ubanga le ndlela. Ehhe. Angithi ufuna le ndlela. Ufuna le ndlela. Eh akayifuni. Angifuni indlu, ngifuna indoda yakho Angithi iphume. uthe yebo ekuqaleni. Cha, angifuni indlu. Indoda yakho iphume. Uyaphuma ngithi wena obvious Uphuma ngaphi? ukuthi wawaqeda lo msindo wenza ngoba vele uhlezi uzobanga. Ngeke ngize ngiphume. Naseqaleni nafika lana nathi akaphume ngamkhipha. Ngamkhipha wabuya lo. Wabuya wahlala 2 days wahamba. Okay. Awubatsheli ngani ukuthi ngafika wena wakhiyisa? Angithi wena ushintsha shintsha okhiye la ekhaya. Lalela sisi. Mina manje ngokumele akumele mina ngemidwe mina. Sisi. Kumele ngemidwe mina, kumele ngemidwe. Kumele ukuthi ushintshe ukhiye esangweni. Lalela ke wesisi. Usubashintshe bangaki nje okhiye besithathu. Wesisi, lalela ntambama sobuya sokucheck. Nakusasa ekuseni sobuya sokucheck. Naphambi kwakusasa sobuya sokucheck. Manje ngangitholanga nje wesibheni ngoba ngeke ngisamyeka. Yabo manje. Angeke Imali. ngisamyeka. Lalela wesisi. Khona yolala ngaphela Eh. Hayi, hayi. Lapho ngeke Sikhona phela ngikuyeke. yolala wesivini. Yabona manje ngikhathele. No, vele nakho iyezwakala. Phakathi kwenu nobabili khona ozolala khona. Eh. Omunye alala eklinikhi. Manje nje wazama umsangano ngeke ngize ngiyeke. Ngeke ngisho phambi kwenu impela ngeke ngize ngimyeke. Kodwa ungamcela Iyomane inkosi. ibulalane impela. Ungamcela Ngoba inkosi. ngibona ngoba namakhamera yezwa. Hayi ngoba namakhamera yezwa. Ngoba bengikuhlonipha nje. Hayi. Wena wangishaya nje Yoba ngathi ngizokushaya. uwe. Yoba Ngeke ngisakuyeka. Yoba Ngeke uwe. ngisakuyeka. Jwayelana kabi wena. Ayikho lento oyisho. Jwayelana kabi. Hawu, Ngeke sizwe Oh. baba. Yabona uma hleke ehlathini wakho. Anandaba nokwathi usemahlathini kodwa la ekhaya uye uyenza. Sambeni thina. Wenza yonke into. Siyabuya lalela wesisi. Ufuna ukuzenza umphathi. Siyabuya. Yona inkinga yakho leyo ukuthi ufuna ukuzenza Yebo, umphathi. ngizoba umphathi wakho khona manje. Ufuna ukuzenza umphathi. Ngiyabuya khona manje ngizoba umphathi. Lalela la. Ngeke ungiphathe mina. Uzoba isicashalela sami. Ungiphathe mina. Sisi, sisi. Ngeke ungiphathe. Wabonga ngoba unosisi ofana Ngeke nami. ungiphathe mina Ngeke ngikuphathe ngale ndlela Ngeke kade ungiphatha ungiphathe ngayo. Ngeke nje uze uzungiphathe. Ngizokuphatha. Khohlwa. Obheka udonga lakho luwini Khohlwa. ntambama Angithi sobona. wena. Ntambama Angithi sobona ngawe. uwe. Ngoba ufunani? Ufuna yokuthengela isimo. Ufuna yokwenzela. Uyena ongendlayo, uyena ongendlayo. Usazokungawashi. Uye ongendlayo, uyena Uhlale ongendlayo, kuloya usenze sofa. njani? Usuze waba Ufuna ngenze nengoba njani? usofa. Uwena. Uhlanganaphi? Buka, awusaphumi nje Uhlanganaphi? emnyango. Uhlanganaphi? Hlangana lo. Uhlanganaphi? Hlangana. ha. Wethi ubhuti lo sizobuya. And nampa umakhelwane bayabuka. Meke wabuya. Angithi vele omakhelwane benu abathanda iy'ndaba Beke zethu. wabuya. Abathandi indaba babuka leso sikhohlakalo esiwena. Hambani futhi manje hambani. Hayibo. Hayibo. Lapho mina ngiyindawo ngizohlala nawe la Cela sisomdala. usivulele igate sithi siphume mase Ngizohlala nje nawe. Asambe ndoda. Cela uvulele igate ukhiphe mase uyalivala igate. Uhlale naye usisi wakho. Nike nibhonde. Yabo, sorry, sorry. Hello. Sorry. Sorry. Nike nibhonde. Nayi ifoni yakhe la ngaphakathi. Ulibe lezo Kufanele nto osikhotheni bakhe ukuthi besale bezongishaya. Ngiyamazi. Fonela namapharakhe endawo. Lalela. Lalela, anibhonde nosisi wakho. Ngeke ngiphinde ngibhonde nalo. Umuntu obukisa ngabantu. Umuntu obukisa nabantu. Wena wenzani Umuntu sengibukise obukisa nabantu? nabantu. Nami ngeke ngibhonde nawe lesi sikhohlakali lesi. Asambe baba. Usanda sambe. Asambe. Asambe.